Amahle kakhulu. Ngicela limbusise kuba unama-10 umfana kuyamkhuthaza. Limnikeze khona okukhulu umfana uyasala manje umfana sabe engayazi. I want to there is something. Siyabonga. Siyabonga. Siyalithanda Plumtree, siyalithanda kakhulu. Sithanda nokuthi uhlelo phela engaka. Saqala satshaya ngazange kube nempi. Yebo mfowethu, yona fana. Kabani. Yeah. Siyabonga wesazi. Alright, siyabonga bafowethu manje. Siyabonga manje, yazi inkinga isikhathi manje. Sisafisa ukuzodlula lokho. Ngidinga mina ngiyathola anytime. Ngakho ngizolandisa umzimba wakho noma kuphi anytime ngiyathola nje. Umnandi awupheli. Phela isikhathi saleso sikhathi. Ayizinto nakho. What a point! April, inamba ngisebenzisa ngegoli April. Awufuna for umuntu engifuna nje ngayithatha April 891. No. April 891 0413. Coding yase South Africa. Ikentholakala khona ku WhatsApp. Zimbabwe athi ngibone. Kuyasekhaya odingayo. Ready bafowethu ngizobiza kayiwana ngeke ngiphinde ngibize futhi. Umsebenzi sayidinga kakhulu. Imisebenzi yezandla. Inamba yasekhaya yona ithi 078 96. Alright, 078 96 73 758. Uyathola khona 078 96 73 758. Ngisho labo mama abafuna ukuba sesitejini sabafazi abang-80 lawo ngamfonela khona nge-80 ine-80 ngafuna ngosinayi rathi sazidalela bafowethu sazidalela sazixoxela kodwa yeah,